Kulongola kakulonde. Phile uphushe uphumelele. Pastor weningi siyacela ukuthi inamba isensa ngoba uyimember noma kuyanikela kwi-channel kusongo-9 kuya-5 ntambama Monday to Friday kuphela. Kubalulekile ukuthi-ke qikelela ukuthi awungu-WhatsApp. Sibheka ukhumbuzile Sikhoza ngiyabingelela Pastor. Cela-ke ukubuza umntwana kithi yena kube hlushwa-ke ukuphupha edla iy'nwele zamandiya. Ngabe kuchazani? Ubephupha-ke edla iy'nwele zamandiya, kungenzeka uphupha udla iy'nwele zakho, kungenzeka uphupha udla iy'nwele zabelungu, kungenzeka uphupha udla iy'nwele zomunye umuntu. Kuyafana. Sizoyibeka kanjena. So number 1, isikhathi esiningi uma kwenza uphuphe iy'nwele kuwuphawu lokuma uzidla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi-ke kumele ukhuleke ngamandla noma-ke usukume nje uthole olunye usizo oluzokwelekelela ukuthi ulwe noma unqande idliso elibi futhi eliyingozi ley'nwele elivela-ke ey'theni zakho ezinonya. Number 2, ngokwesintu-ke uma kungenzeka uphuphe iy'nwele kuyaba uphawu olubi uma uzidla osuke luveza la ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi-ke izitshalo zakho azikuvumeli noma zikwamukeli ukuthi-ke weluke noma usebenzise lezi iy'nwele zokufakelwa. Ikakhulukazi-ke uma ukuthi kade udla iy'nwele zezinye izizwe noma udlala iy'nwele lezi zokufakelwa hhayi ezakho. Uyabona? Number 3, omunye angayibheka kanjena. Kuyenzeka uma uphupha iy'nwele kube uphawu olubi uma uzidla. Osuke luveza la ukuthi kungenzeka kumele ube umuntu osukumayo, uthole izinto, ugezwe noma-ke ugezwe uhlanjululwe isidalwa esikwembethe wena, ngoba noma-ke ngenhloso yokunqanda imizamo yesitha yokukuvala noma yokuvala lesi sidalwa, yabona, esikwembethe. Number 4, asikuvume futhi kwesinye isikhathi uma uphupha iy'nwele kuyaba uphawu olubi uma uzidla. Olusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi wena uvumela ingcindezi nezinkathazo noma uvumela usizi okanye uvumela iy'nkinga noma inkinga yezimali kanye ney'kweletu eziqinile ukuthi-ke iphazamise inhlalakahle yakho. So omunye umuntu ume engaphansi kwengcindezi, ene-stress, ekhathazekile, ebhekene nosizi noma enenkinga yezey'mali noma eqeqawe iy'kweletu angayibona futhi edla iy'nwele zakhe. Siyabonga kakhulu-ke besibheka la iphupho lokuphupha udla iy'nwele.